Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazibela e-homecoming ngomhla ka-24 March. Hhayi-ke guys, uZethu uyafika-ke manje uvakashela uMaNkwanyana uzobona ingane kaMaNkwanyana benosifiso. uZethu-ke umane nje wangena wadlalisa ingane. Hhayi, inhliziyo-ke kaMaNkwanyana yamane yancibilika njengerama ebona phela usisi lo kade bebhizi bebambane ngey'hluthu, not so long ago bebanga indoda sebenokuzwana okukhulu kangaka. Ubuzile ukuthi-ke utheni umngani wakho? Wathi, oh, usho bani? I-neurologist. Hhayi, khululeka, ngisazomuphusha ngama-result omntwana, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi nje umntwana kuyatholakala ukuthi yini le mphethe ngokukhulu ukuphazima kweso. Hhayi, waba namathemba amakhulu-ke guys uMaNkwanyana. uZethu-ke ugcine ey'fezile iy'thembiso, wathola ukuthi umntwana-ke uphethwe gula nje okade engakucabangi nanokucabanga naye uZethu. Ama-result asho ukuthi umntwana-ke uphethwe yi-reflux. Hhayi-ke waze washo wena uZethu ukuthi uzomnikeza-ke i-medication ezokwazi ukuthi-ke imlaphe umntwana, kanti nje usezoba umqemane, kanti nabazali bakhe sebezolala ngisho ubuthongo manje. uMaNkwanyana guys uqonde ngqo kuZethu, wambamba wathi, sisi ngiyabonga sisi. Hhayi, noSifiso-ke wagcina esebonga, kodwa kubonakala nje ukuthi akaneme neze uSifiso. Bekadena le nhloso enkulu yokwenza uZethu ukuthi abe inkosikazi-ke wesibili, kodwa-ke ngathi-ke amaphupho akhe awaphindanga futhi afezeka uSifiso, akuhambanga ngendlela bekade efisa ngayo, ngoba phela umntwana kutholakala ukuthi uphethwe okunye ukugula nje, hhayi ngoba nakho kumele-ke agane uZethu amenze unkosikazi wesibili. Guys, akupheli-ke lapho. Le emndenini wakuHlungwane-ke uNgaraji guys, eyi, udla ngamapayipi. Isibhaxu guys sidla umunyu kuyena. Bamboze ngisho nangethawula, bamthela amanzi ebusweni engakwazi nanokuphefumula. Esesabheke lokho kusho ibhakela, uthi esabheke lokho bayamvidorize ngala ukuze phela bakhombise ubhosi wakhe uShwabi ukuthi-ke bamshaya kangakanani. Yo guys, uShwabi naye uke wavakasha-ke laphaya esigamekweni ezayibonela mathupha ukuthi ngabe ubhuti usaqhuba kahle yini. Hayi bo guys, uze wamncinza umshini wokukhanda amatwana-ke esegcizelela esho ukuthi lalela la, wena uzowukhomba umuzo notshwala. Yabona ushwele angeke uzuze uthole, ngoba wafika kumina wacela ushwele ngesikhathi untshontshe imali yami ngakudabukela. Manje-ke usuyaphinde uyangigila futhi, kushuthi wena ufundi wena mfana. Yo guys, engasakhali kanje uNgaraji, ebona kahle ukuthi hayi impela namhlanje elamanqabu, impela uzohamba aphambane nemvula. uShwabi ufuna nje ukumbona efile. Finish. Emndenini-ke wakubo-ke uNgaraji sebe-worried guys, ngoba phela akabuyanga ekhaya ngayizolo. Hhayi, uZethu-ke naye umane wafunda nje kwezakhe ukuthi cha, njengoba engabuyanga kungenzeka ukuthi lento le imayelana noShwabi. Ubaba wakhe-ke uhlulekile ukuzibamba guys, wahamba waya ethaveni kaShwabi eyoyibuzela yena mathupha ukuthi ngabe indodana yakhe ayikho yini kuShwabi. uShwabi guys uyakwazi ukupretenda. Umane nje wathi, oh, ngiyazi ukuthi ula ngobani, indodana yakho ingiphoxe kakhulu, yenze into ebengalindele ukuthi ngasiyenze kumina. Hhayi, ubaba uHlungwane wayixolisela, wathi hhayi, kanti akunankinga. Hhayi, nakho sebeyangidinga ngaphakathi-ke ithi nginyamalale. Wathi ome kancane, vele ingobani uzobheka uNgaraji la? Wathi ukuthi akabuyanga ekhaya izolo. Wathi ha, ukhululeka khehle lidala. Yabo abantu abanecala banako vele ukuqasha. Kungenzeka ukuthi ucashile la ikhona, ubalekela amanyala awenzile, noma mhlawumpe uyafesa phela kwezinye iy'ndawo, ngoba phela mina ngeke ngisambuyisela la ethaveni yami. Guys, eshe qamba amanga azi kahle ukuthi ulapho uNgaraji. Ngalena-ke uphinde waqhubeka-ke guys, uShwabi elokhu ebuka lamavidiyo kushawa uNgaraji. Ubelokhu ecabanga emfica elele embhedeni-ke nenkosikazi yakhe guys. Kumane kubuye nje intukuthelo embi kakhulu. Sesuka lapho wafona wathi, lalelani la, cala ningambulali lo mfana, mzwisini ubuhlungu nje, nilokhu niqhubekile nimzwisile ubuhlungu. Ya, mekuthi uyathamba nimdedela athi ukuphumula kancane bese niphinda niyaqhubeka. Kubonakala guys ukuthi cha, ngisho ukufa ubona sengathi akumfanele, ufuna nje lokhu eyizwile iy'nhlungu ngokuthi nje walala noMaNgcobo. Guys, unenhliziyo embi uShwabi, ushwele akanawo uShwabi. So nje bandla ngiyamdabukela uNgaraji, ngiyazi kona ubelokhu eshile ukuthi ngekamyeke yena uMaNgcobo, ha, uzofa la kufa khona uMaNgcobo, ufuna nje ukweqa lana esigodini okuhambeni ahambe noMaNgcobo. Yabo manje konke lokhu kuphelile guys. Emva kokuthi ashawe kanje, yaya uTrapi wena ngumntana abantu,
I'm sure ngisho igama elithi Mangcobo angeke aliphinde aliphimise ngaloya mlomo wakhe. Aphela lapho-ke guys amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like, can you comment? Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile niphathela amazibela e-homecoming ngomhla ka-24 March. Hayi-ke guys, uZethu uyafika-ke manje uvakashela uMankwanyana, uzobona ingane kaMankwanyana benosifiso. uZethu-ke umane nje wangena wadlalisa ingane. Hayi, inhliziyo-ke kaMankwanyana yamane yancibilika njengerama, ebona phela usisi lo kade bebhizi bebambene ngey'hluthu, not so long ago bebanga indoda, sebenokuzwana okukhulu kangaka. Ubuzile ukuthi-ke utheni umngani wakho? Uthi, oh, usho bani? I-neurologist? Hayi.